Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2022 i-Mr. Harrigan's Phone. Siqala kwenye indawo ngomfana omncane igama lakhe uCraig usuwashonela uma wakhe ohlala nobaba wakhe bobabili. uCraig nobaba wakhe makuyisonto babejwayele ukuya esontweni lendawo. Ngelinye ilanga esontweni umfundisi wacela uCraig ukuthi eze ngaphambili azofunda elinye ivesi elaliseBhayibhelini. Wakujabulela uCraig lokho weza ngaphambili. uCraig wayefunda kahle leyo phathi ayeyiceliwe ukuthi ayifunde futhi wayefundela phezulu ngezwe eliphezulu. Lokho kwachaza elinye ikhehle elisonta khona la ekuthiwa uMr. Harrigan. Ngokuhamba kwey'nsuku leli khehle uMr. Harrigan wafika kubo Craig ethi uzocela uCraig ukuthi uyamqasha ukuthi amfundele abe yi-personal reader yakhe uzomholela $5 ngosuku. Leli khehle uMr. Harrigan kuthiwa kwakungeyona nje indoda ejwayelekile kodwa wayeyi-rich enemali ukudlula zonke iy'gwili zendawo. Indlu kaMr. Harrigan yayinkulu inamarumu amaningi kodwa wayehlala yedwa lapho ney'sebenzi zakhe ey'mbili kuphela. Okwakwenye indoda yayisebenza engadini ngaphandle kanti kube sekuba omunye umama owayeklina indlu ngaphakathi. uCraig wavuma kumkhulu ukuthi uzokwenza lokho wawuqala umsebenzi. Ngoba evikini uCraig wayefika kathathu emzini kamkhulu ezomfundela. Amfundele futhi amshiye echazekile umkhulu ngendlela afunda ngayo. Ngolunye usuku uCraig wasetshenziswa imisebenzi eminingi ngoba babe-off bobabili abasebenzi bakaMr. Harrigan. Kanti umkhulu ngalolo suku uCraig wamholela imali ethe xaxa. Ngokuqhubeka kwesikhathi uCraig ejwayele ukuvakashela lo mkhulu wayemfunda kancane kancane. uCraig wathola ukuthi uMr. Harrigan akaze ashade futhi akaze abe ney'ngane. Nokuthi wahamba wawushiya ngamasibomu umndeni wakhe ngoba efuna ukuyiqalela yakhe impilo yedwa. Siyathola ukuthi uHarrigan kudala aqala ukuba usomabhizinisi. Wayephethe iy'nkampani ey'nkulu eno-20 beminyaka kodwa waziyeka lezo y'nkampani ngenxa yokuthi wayesetshenzelwa abasebenzi abangathembekile ngoba nabe-HR ema-ofisini akhe babemkhwabanisele imali. Kanti manje ngoba esemdala wayeseyihlalela phansi esedayisa amakhadi elotho owa-scratch-ayo bese uyawina abizwa nge-Red Devil. Okwakuthi umuntu o-scratch-ile obe nenhlanhla kwaqondana iy'namba aphume nemali enkulu ayiwinayo. uCraig yena waba nebhadi ngoba wa-scratch inqwaba yamakhadi e-Red Devil kodwa akaze awine ngisho elilodwa. Kwaphela iminyaka ngoba siyathola ukuthi kwase kudlule 5 years wonke uCraig esafundela uMr. Harrigan. Kanti manje uCraig usekhulile useyi-teenager ufunda e-high school. Wayeyofunda kwesinye isikole esisedrobheni esingekho eduze kwasekhaya kwakumele athathe ibhasi uma iya khona. Umngane omusha owamukela uCraig esikoleni wamxwayisa ngokuthi kunomfana obhulisha abafundi la igama lakhe uKenny othanda ukuxhaphazana. uCraig nabanye abafundi ayezofunda nabo baxwayiswa ngokuthi bangazami ukusondelana naye lo Kenny ngoba alungile. uCraig wanothisa into engajwayelekile ngey'ngane zakule sikole ukuthi wonke umuntu ofunda la ubhizi ngefoni yakhe nokuba ngathi kuyachonywa ukuthi ubani uphathe ifoni yanhloboni. uCraig nabangani bakhe kwakungekho noyedwa wayinefoni babeyithola sebemile bebuka iy'ngane ey'namafoni. Ngelinye ilanga uCraig esayihambela ngaphakathi la esikoleni wavinjwa uKenny lo xhaphazanayo ethi akampolishele iy'cathulo zakhe emkhombisa nopolisha ayewuphethe. Kwaqhamuka omunye umeme womuntu omnyama igama lakhe uMercy's Heart wathethisa uKenny wathi akayeke lento ayenzayo watshela uCraig ukuthi uhambe ungamnaki lo. Phezu kokuthi uCraig wayelanyulelwe uMercy's Heart kodwa still wayesayicabanga lento eyenzeke kuyena. Nokwathi uma ebuye ekhaya wabuza ubaba wakhe ukuthi bekunjani esikoleni sakhe esisha. uCraig wayengafuni ukukhuluma ngale nto kodwa watshela ubaba wakhe ukuthi ucela amthengele ifoni. ubaba kaCraig wathi ukuze ube nabangani abasha awudingi ifoni kodwa kumele ukhulume nabantu. Later ngalolo suku wavakashela ikhehle uMr. Harrigan. uCraig wabuza kumkhulu ukuthi swakwabhulishwa yini before emsebenzini mhlawumbe. uMr. Harrigan watshela uCraig ukuthi mina ngangifeyisana nebullying usuku nosuku. Ethi ingakho ngagcina ngiyishiyile impilo ehlangene nabantu ngayiphilela ngedwa kanje. Ethi ngayiqhelelanisa nabantu ababenganginiki ukuthula empilweni yami. Kwahamba isikhathi kwaze kwashaya uDisemba kwaba uChristmas. Sekuphiwa nama-Christmas gift uCraig wathengela ubaba wakhe isikibha esinemikhono emide njenge-present. Isipho sikaCraig asinikezwa uHarrigan omkhulu wayemnika i-scratch card se-Red Devil nokwathi uCraig maye-scratcha lelo khadi emva kokuluza iminyaka isikhathi eside uCraig wayiwina imali engango-$3,000 we-jackpot. uCraig wathi mayesevula igift ayinikwe ubaba wakhe wathola ukuthi yilento ekudala icela kwakuyi-iPhone. Wayesenemali ewu-$3,000 plus ifoni wayihlukanisa phakathi u-$1.5 wozoya kwey'dingo zakhe zesikole kanti omunye uhafu khona enye into ayaplani ukuthi uzoyenza. Ngakusasa esikoleni uCraig wayesejahe ukuyohlala e-cafeteria abangani bakhe beyibuza ukuthi yini la ijahe kangaka ukuyohlala khona. Wafika wayohlala nezinye iy'ngane ey'namafoni wazizwe ba-proud naye mayikhiphe yakhe ifoni eyiphatha ngesandla njengabo. Sesiphumile isikole uCraig wahamba waya kuMr. Harrigan njengokujwayelekile kodwa ngaphambi kokuthi afundele ikhehla lambuza ukuthi kwenziwa yini ahlale njalo espende isikhathi naye la eyikhehla yena. Esikhundleni sokuthi akayinike isikhathi nabangani bakhe abangangaye noma namantombazane uCraig watshela uMr. Harrigan ukuthi uyakujabulela ukufunda ethi mayezizwe efunda into efundela phezulu uzizwe ba-proud ngalento ayenzayo futhi imnike umdlandla ethi futhi
futhi into emjabulisa kunazo zonke ukufunda. Ngakusasa uCraig eseyovakashela umkhulu wayephethe uplastic nesithola ukuthi ngengxenye yemali ayiwinile kwi-scratch card wayithengele uMr Harrigan ifoni lokho ayikunotisile ukuthi lo mkhulu urich unayo yonke into kodwa ifoni akanayo. uCraig wam-installela enye i-app yama-stock markets ayizoyisebenzisa umkhulu njengosomabhizinisi ngesikhathi emkhombisa ukuthi isebenza kanjani. Umkhulu wethuka kakhulu ukuthi lama-stock markets awalinda mase kudlala iy'ndaba ku-TV ukuze awabone efonini akwazi uku-update ngamasekhend. Waphinde wethuswa nokubona ukuthi le newspaper yakhe ayifundayo azalinda ukuthi azadilivelwe yona ukwazi ukuyivula ngesikhashana nje la efonini afunde zonke iy'ndaba. Ngalolo suku lonke uCraig wayefundisa lo mkhulu ukuthi ifoni isetshenziswa kanjani nokuthi ikhishwa kanjani i-call uma ufonela umuntu, ishintshwa kanjani i-ringtone, aphendulwa kanjani ama-message. I'm not answering my phone now. I will call you back if it seems appropriate. Kwaphela iy'nsuku umkhulu efundiswa uCraig ifoni, uMr Harrigan wagcina seyijwayele ifoni esekwazi nokuyisebenzisa. Waze waba ne-nickname efonini, igama lakhe wawuPirate King. Zahamba iy'nsuku kodwa ngokukhula kwakhe uMr Harrigan nempilo yakhe yayisiya ngokuba ntekenteke ngoba udokotela wakhe obhekelela impilo yakhe wagcina semprovida nge-oxygen tank akuyiyona sezokuphefumula ngayo ey'khathini ey'nzima. uCraig waxoxela umkhulu ukuthi iphupho lakhe ukuba i-screen writer abhale imidlalo yakwi-TV. uMr Harrigan akayithandisisanga leyo ngoba waxwayisa uCraig ukuthi endaweni yezikaqeda isizungu ukuba nenqwaba yezitha. Wabuye wathi uMr Harrigan kodwa phela ngiphikisani nawe ngoba iphupho lakho. Ngakusasa uCraig wafika esethi uzobona umkhulu kodwa wafica kuthulekile endlini. uCraig wafica ikhehla lihleli kusofa lisayibambile ifoni yalo kodwa lingasanyakazi. uCraig wanyakaza uMr Harrigan wathola ukuthi useshonile. uCraig wayesathukile wafonela ubaba wakhe wamtshela yonke into. Waqeda lapho wafundela umkhulu iphathi ebethi uzomfundela yona kusasa. Eqhubeka nokufunda efundela phezulu uCraig wayesekhala phezu kokuthi wayesefundela isidumo. Kwathi later esesekhaya uCraig wayenganakile ukuthi kanti ugcine ehambe ne-cellphone kaMr Harrigan. Phezu kokuthi umkhulu wayeseshonile uCraig wayengakumukeli lokho wasendela yona le phone kamkhulu imessage ikhona la phambi kwakhe echaza kwimessage ukuthi usikhumbula kanjani isikhathi ebebespenda ndawonye nomkhulu. Kwahamba isikhathi lafika usuku lomngcwabo lwangcwatshwa ikhehla uMr Harrigan. Esontweni uCraig watshela ubaba wakhe ukuthi ucela ukugcina kulabantu ababona ubuso bukaMr Harrigan. Kwathi abantu sebephume bonke esontweni uCraig wafaka i-cellphone kaMr Harrigan ephaketheni lebhantshi likaMr Harrigan ukuthi angcwatshwe naye. uMr Harrigan wangcwatshwa emathuneni endawo kulamathune kwakungcwatshwe khona umaka Craig. Nokwathi emva komngcwabo sekuhanjwa uCraig wamiswa enye indoda ekuyiyona umgcini mafa oyimali zekhehla uMr Harrigan. Leyo ndoda yakhipha i-envelope yayinikeza uCraig kanti phakathi kwakunefa likaCraig lemali engango $1 million. Imali eyayanele ukuthi izoyikhava yonke leminyaka ewu-4 yasecollege kanti futhi lapho ayezophinda sale nemali eningi ayizoyibhekelela ngayo empilweni yakhe. Kodwa kwadidisa lapha encwadini yefa okwakubhalwe ngezansi ukuthi nami ngisikhumbula njengawe njengobusho lesikhathi ebesihlala nawe ndawonye. uCraig wadideka kakhulu eyibuza ukuthi umuntu angaphendula kanjani kwi-SMS asendelwe yona eseshonile encwadini yefa eyayibhalwe umkhulu esaphila. Umqondo kaCraig awukutholanga ukuphumula ecabanga. Nokwathi mayethi uyalala kwangalaleka ubuthongo bangafika waqoshwa ubusuku bonke wagcina esevukile wathatha ifoni yakhe wafonela uMr Harrigan yangabanjwa washiya imessage ethi uyamkhumbula uMr Harrigan uyabonga nangemali. I miss you, Mr. Harrigan. I appreciate all the money that you gave me, but Ngakusasa ekuseni uCraig wethuswa ukuthola enye impendulo eyayiqhamuka efonini kaMr Harrigan kodwa yayibhala into engaqondakali ngoba yayibhala ukuthi CCCAA. Wethuka kakhulu uCraig wazohamba wayotshela ubaba wakhe wamtshela ukuthi uMr Harrigan ubewusomabhizinisi so ifoni kaMr Harrigan ihekhwe umuntu obegaqela iy'mali kaMr Harrigan manje usepranka wena ngoba ekwazi ukuthi ubusondelene nekhehla. Kodwa uCraig akafunanga ukuyikholwa lento eshiwo ubaba wakhe ngoba wayebhiliva ukuthi ikhehla kungenzeka ukuthi likhona somewhere around. Ngoba wathatha ibhayisekeli lakhe waqonda khona emathuneni la kwangcwatshela khona ikhehla. Wafika wamemeza phezu kwethuna likaMr Harrigan ukuthi uyangizwa yini kwathuleka kwangaphendula muntu. Wasefonela ifoni kaMr Harrigan wabeka indlebe phansi walalela uCraig wayizwa ikhala phakathi emgodini. Esebuyele ekhaya uCraig wadlula wabona ukuthi abe-estate agent sebefaka uphawu olusha lokuthi umuzi kaMr Harrigan useyadayiswa. Ngakusasa uCraig wavuka waqonda esikoleni njengokujwayelekile kodwa still emqondweni wakhe ingasuki lento. Ngokuhamba kwesikhathi nokuqhubeka kwesemester ucelebrate esikoleni uCraig wayidensa nenye intombazane ekuthiwa uRegina eyayimcela ukudeyithana naye. Yathi siya ngasebathroom ethi uyayiphelezela uCraig waqhamuka uKenny waxavuna uCraig wahamba naye emthethisa ethi sengixoshiwe la esikoleni manje ngenxa yakho. Waqhubeka naye waphumela naye ngaphandle wamshaya
wayemxhufuza ngeyibhakela wazomshiyelela phansi. URegina wathi uyaphumela ngaphandle wafica uCraig wayeshayiwe elele phezu kwey'ngalo zakhe zayephambanisiwe. URegina wabikela uMrs Hart. uMrs Hart ngesikhathi esethoba amanxeba kaCraig wayemncoma ethi unuka kamnandi ethi yazwakala le nsipho ayisebenzisayo ukuthi ilolu hlobo lwensipho olubizwa nge-Booth Bay olubizayo. uCraig wahamba eseya kubo kodwa wathi efika kubaba wakhe akangamtshela lutho okwenzeka esikoleni. uCraig wathatha ifoni yakhe wawungena etoilet wayivalela khona wasenda imeseji eyisendele efonini yekhehla uMr Harrigan echaza ngakho konke okwenzakala esikoleni ukuthi ade shawa uKenny. Ememeza kakhulu ngamasibomu uCraig efuna ukuyikhipha lento esifubeni sakhe ethi uhlambalazekile namhlanje esikoleni. Ngakusasa ekuseni uCraig wasendelwa omunye umngane wakhe imeseji emtshela ukuthi uKenny utholakala eshonile. uCraig wethuka kwakuzwa leyo nto wahamba eseya khona ngakubo waKenny wayibona i-ambulance eyayithatha umzimba wakhe isizomusa emakhazeni. Nokwazakala ukuthi uKenny kade edakiwe izolo uvele waqhuzuka wawashayeka ngekhanda phansi ephethe wona lowo polishi wakhe. Kodwa kwakudidisa ngesidumbu sikaKenny ukuthi naye wayelele phansi ngendlela kwakulele ngayo uCraig mhla emshayile ephambanise iy'ngalo. Ngalobo busuku uCraig wafonela yona ifoni kaMr Harrigan embuza ukuthi ngabe uyena nonesandla ekufeni kukaKenny. Wathi uma ukuthi impendulo uyavuma uyebo ngifuna ukuthi unokhe kathathu emnyango wendlu yami. uCraig wayilindela leyo nokho eyitshela ukuthi khona uzonokho emnyango kodwa lutho. Kodwa uCraig wethuswa ukuvibrate kwefoni ngesikhathi kungena imeseji eyiqhamuka efonini yekhehla eyayibhala u-AACCX. uCraig yamcasula kakhulu leyo nto waze washo ngemlomo ukuthi ukhathele. Wavuka ngakusasa ekuseni uCraig wayedrobheni wawuthenga ifoni entsha wasetshela lo muntu odayisa amafoni ukuthi ucela ukuthi amtransferele yonke information yakhe isuke kule foni yakhe endala ize kule foni yakhe entsha asanda kuyithenga. Waqeda ukwenza njalo uCraig wabuyela ekhaya wafika wathatha ifoni yakhe wayibeka kwelinye ibhokisi elidala. Kusukela ngalolu suku uCraig waphila impilo ekhululekile kaphindanga wathola ama-message angawaqondi nama-phone call angawa-understand. uCraig waqhubeka nokufeza iphupho lakhe lokuba yi-screenwriter. Wasebenza kanzima ey'fundweni zakhe uCraig wagcina ethole ne-scholarship. Wafika isikhathi sokuthi ahambe wavalelisa kubaba wakhe. Wahamba uCraig esewakwazi ukuthi ayihlalele yedwa eqhubeka nezifundo zakhe kodwa abantu ayebabonga empilweni yakhe kwakubaba wakhe noMr Harrigan. Wafunda kanzima uCraig wayiqhelelanisa ey'ntweni ey'fana nabangani namantombazane. Khona lapho uCraig wafonela ubaba wakhe ney'ndaba ezibuhlungu ukuthi uMrs Hart ushonile engozini yemoto. Kuthi uMrs Hart ubehamba nomkhwenyana wakhe ngemoto yabo kwaqhamuka omunye udrayiva obedakiwe igama lakhe uDean edrive esayidini elirong ehamba ephuza utshwala. uDean wayedrayive ehamba ngesipidi esiphezulu. uMrs Hart washayiseka washonela khona lapho. Umkhwenyana kaMrs Hart waphila kuthiwa naye noma wayelimele kakhulu kodwa uDean akalimalanga ngaleyo ndlela. Kodwa esikhondleni sokuthi aboshwe uDean wathunyelwa e-rehab kodwa wangesikhona okokuqala ebulala umuntu ngemoto. Kuthi uDean usuwenze iy'ngozi eziwu-4 ebulala abantu ngey'moto ngoba kuthiwa base bebathathu uMrs Hart owesi-4. uCraig wadrayiva imoto esecasukile esuka lapha eboarding school esebuyela kubo. Wayefuna ukupay i-revenge kuCraig ngoba wabuyela ngaphakathi endlini wawuthatha leya foni yakhe endala wayichaja ngoba siyahlala yaze yaphela ibhetri. Yathi ona nje sesechajini wafonile ekhehla uMr Harrigan wayichaza yonke into eyenzekile. Kusukela lapho uCraig wayesehlala njalo egade iy'ndaba azozizwa ehlala echecka i-cellphone yakhe ne-laptop yakhe ukuthi azikhona iy'ndaba ezintsha azoyithola. Kwahamba iy'nsuku kwathi sekuyophela isonto wayithola leyo message yokuthi uDean utholakala eshonile endlini yakhe e-rehab. uCraig wahamba wayakhona kuleyo rehab wafica omunye umsebenzi wacela ukuyokhuluma naye. uCraig wakhokhela le ndoda imali engango-$200 just for ukuthola i-information ukuthi ushone kanjani uDean. Le ndoda yatshela uCraig ukuthi uDean ushonele e-bathroom ngendlela engaqondakala ukuthi ubulawe insipho yokugeza evele yamngena emlonyeni yamklinya washona negwebe beligcwele amakhala. Kodwa kwafika kwathusa uCraig kakhulu ukuthi yona leyo nsipho bekuwuhlobo le-Booth Bay le ayisebenzisayo yena uCraig eke yaze yanconywa uMrs Hart esikoleni ethi naye usebenzisa yona ethi uCraig unukamnandi. Kusukela lapho uCraig wavele wayisola kakhulu ngokuthi asendele uMr Harrigan lawo ama-messages ngoba wakhala uCraig eyisola ukuthi uKenny noDean bashone ngenxa yakhe. Later ngalolo suku uCraig waphinde wathola enye imessage eyayiqhamuka efonini yekhehla eyayibhala ukuthi AACCX. uCraig wazama ukuhlanganisa ukuthi lento ngabe ichaza ukuthini kodwa uCCC wabona ukuthi kuchaza igama lakhe uCraig. Wasebona ukuthi uX isixwayiso okuchaza ukuthi yima noma yeka. uCraig wakhuluma phambi kwethuna likaMr Harrigan etshela umngane wakhe ukuthi uyabonga waseyamtshela ukuthi akalale ngokuthula. uCraig wathatha leyo foni yakhe endala wayijikijela kude emfuleni waqhubeka nokuyiphathela le yakhe entsha engamnikeza inkinga. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela esoyi-uploada kungekudala. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebheli ye-notification ukuze ungaphuthelwa imuvi elandelayo ngokuzayo la kuSterizer TV. Sterizer TV.